Leli side elingapha ngicathi ukuthi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni ubhuti lapha ya ubaba kaNokwanda mangihlala phansi ebese sizozivalela asibuyisele enkosini ngizolitela ke lo hlelo lwezipho lube liqhubeka luqhubeka uhlelo lwezipho nginalezi izinto engifisa ukuzisho ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngibabona la ngiyabonga ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizonitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli kunabafowethu abaningi abaseGoli amabhinqa asegula kuona waseGoli awase KZN onke amabhinqa asegula alikho ibhinqa lasePhosphorus alikho bawomkhaya bonke basuke KZN ma Red Nation nabo bonke labenabo lapha yana yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinqa akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation ngifisa le message ungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise ngabe bayaphila ngabe sebalala uthulini lomhlaba kodwa uzwazi ukuthi nje ubuseGoli uphumele umuzi kayihlo uphumele umuzi amawabo mawufike eGoli obaba bazokhumbula iGoli aliqali namhlanje lidala eGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal eGoli kuba khona induna zezinsizwa kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli kodwa kwaqinisekisa ukuthi fanele eqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya nathi sinabantu esibaphikile ukuthi hayileli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli ningawuhlukanisi umaskandi nobuholi bendabuko ngoba umaskandi uwuculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena ozalwa khona makudlala umaskandi nje uyazi umfana oyibhinqa makudlala umaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje akubona umculo wokumodela lo wamculo ukuthi umuntu wentelezi ungafaka umaskandi kusuka intelezi egazini ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwe makukhona ningakuboni kahle asingabuyi sinabantu abahambe ngenyawo zombili beGoli bagibela kubuye sekuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba ubani ngiyanicela ama Red Nation phambi kwethu njengamanje asikwazi ukufinyelela komthandeni thina asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi kodwa siyafisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngabe nifinyelela ngeselula ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi ngiyacela kakhulu ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke awubhekile kunina ama Red Nation ubheke kumuntu nje othanda indaba nokuxovizwe namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu ukuthenga idatha lokungena ntambama abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlala kodwa lapha kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into wrong ngosiqiniseko esiqeda kumbeka akumnandi ukuze umuntu eyigqaja ngokuthi uwumZulu
kodwa bephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinqa kithi. AmaZulu iwona isona sizwe esisahlonipha ubuholi, ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal esisenesile sikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asikuphatheni ke sihloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi, umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop, ungenhla kwayo yonke into. Senzani mase ufaka igazi? Angenzela ama Red Nation, angenzeli wena la. Namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kupheleli la. Mawuhamba nalento ozobuhamba